Mntwana, sweetie. Ndodakazi. Unjani kodwa? Ngiyaphila njani Papa G? Lento yakho ukuthi ngikufonele wena njalo. Ungayibambi ifoni angiyithandi. Hayi, why ungifonela vele? Futhi nalento ukuthi ningihlanganyele nendoda yakho ngalela langa akulunganga ndodakazi. Ube nenhlanhla nje ngalilalanga yazi. Angizwa. Ube nenhlanhla wena Papa G, otherwise bekazodila ngawe. Lo mgulukudu wakho kade nginaye ngim-offer umsebenzi. Ngempela? Ya, seyasebenza. Like serious Papa G. Yebo, and umsebenzi ophezulu. Endikudala yazi afuna umsebenzi, sithandwa sami. Oh Papa G. Siyabonga yazi. Hayi siyabonga kakhulu. Kanti na ungawuthola mntanami. Hawu ngempela. Ngingakwenzela lula nje. Okay, ngimamele Papa G. Upapa G ubecela ukuthi sihambe siyokhula ngokukhulekela entabeni. Sibe babili nje mntanami. Ngikunike nje only a 30-minute prayer. Papa G, ngicela ukuthi nje ungabisaqhubeka. Ngiyazi ukuthi wena yini into oyenzayo lapha entabeni yakho. Kanti Amanyala Papa G. Sis. wena izinto ngeke zikulungele man. Hey. Yanyanyisa. Izinto ngeke zikulungele. Umuntu omdala onyanyisayo. Sis. Ha. Hayi. Uzosha wena esikhokweni. Ngikhuleko wasentabeni unamandla. Yes. Kanti lo mfana uyidliseni lengane? Idliseni lo mfana lengane man. Yes.